Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Nginibingelele, nginamukele namhlanje ekhaya lamaphupho. Obuzile kwi-comment uthi mina nginokuphupha ngisethoyilethe endlini encane. Kuthiwa yini? Endlini engasese. Ngicela ukubuza libika ukuthini lelo phupho? Ukuphupha-ke ngethoyilethi noma ngithi usendlini encane, into ekanjalo lelo phupho lisuke limayelana nesichitho. Kusuke nje kuyisichitho esingekho sihle, asikho-ke futhi isichitho esihle. Kushuthi ngathi kusuke kuyisichitho esibi. Okwakho ukuthi ucele inamba sizokudlulisela kugogo ozokusiza ngomuthi noma ngithi ngesiwasho sokukhipha isichitho. Noma-ke uma uyibona ukuthi wena khona inkinga onayo, hlampe emayelana nesichitho, imithi, noma ngabe imuphi nje okuningi khona okudingayo okumayelana nemithi yesintu, okanye udinga ukuvula amaphupho. Konke nje ugogo wethu-ke la unakho konke. So kwakho ukuthi usi-inbox ucele inombolo okanye uyithathe lapho kwi-bio. U-TikTok uyanqaba ukuthi siyifake kwividiyo. So ngicela nje wena u-inbox ucele inamba, kanti kwi-comment uyakwazi ukubuza umbuzo. Sobe sesiwuthatha lowo mbuzo senze ividiyo siyifake lapha ku-YouTube channel la ozoyithola khona impendulo ngokushesha. Okumnandi ngokuthi u-subscribe ukuthi impendulo iyangena as i-notification uma ungumuntu-ke owa-subscribe-a. Ngiyathemba ukuthi-ke lo bedinga impendulo uyizwile, nawe ungabuza eyakho uzoyithola ngokuphazima kweso. Nisale kahle, ngibonge ukunipha indlela.